In fact, it's not a sermon bazalwane, kodwa izinto nje ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi siyixoxe as believers. Sibe nolwazi lazo as believers. Especially since we belong to a local church. Ephesians chapter 4, I guess we go verse 11, verse 12, just 2 verses. Ephesians chapter 4, I write the not the NLT. IsiZulu, asiqale ngeSizulu, but after isiZulu, NIV or New King James izoba sharp. I'm just doing a round off before. Ngicela uhlehle futhi. Okay, qhubeka. Yeah, siyabonga. Okay, asimela. Ngiyabonga. Asibuyele verse 11. I think isiZulu siza kahle naso. So izinto ezibalekile lezi bazalwane ukuthi as believers kumele sizazi. There are a few points that I've written down. Engicabanga ukuthi lezi zinto esizoyixoxa singasho sithi ezinye zezinto ezakha ikholwa noma ezikwenza ube yikholwa. Ake sithi ikholwa. Not a church member, but ukuba a church member is part of ukuba yikholwa. But akusikho ukuba yikholwa just because you are a church member. But ukuba a member of a church, ukuba ilunga lebandla, kuyezinye zezinto ezakha noma ubukholwa kuwe. But akusikho ukuba ikholwa ukuthi uyi church member. Angithi ngizwakala bazalwane. Right. So ke sizokhuluma just few points azositshela ukuthi yini ekwenza ube yikholwa. Maningi ama-point ezolokhu siwabuka every time sihlangana ngama-Fridays or if Wednesdays ngokuthanda kwenkosi. So lokhu siyixoxa le ukuthi yiziphi izinto ezikhanda ubukholwa kuwe. So today we'll just look at 3-4 points and then bese singene emthandazweni. Now, la isifunda khona umpostoli uPaul lo ubhalela ibandla lase-Ephesus. Uthi ke nguyena futhi, ake sithi nguyena futhi. Ubani lo nguye? This is Jesus Christ. Mawufunda from verse 10 lizokutshela from verse 9 lizokutshela iBhayibheli ukuthi yena owehlile uyena owanyuka, uyabona? Uthe mayisenyuka akanyukanga yedwa, he led. In fact uyavumelana no 1 John umayithu Johani, he led many sons into the glory. Malithi iBhayibheli when Jesus rose from the dead, uma yevuka kwabafileyo, he led the sons into glory. Kwachaza ukuthi uJesu uma evuka ethuneni akavukelanga yena kodwa wayevukela thina esikholwayo. And uma yevuka, ukuvuka kwakhe wenza enye into. Wabenza abanye, uJesu nguyena lo Jesu, wenza noma wabanika abanye ukuba babe ngabapostoli, right? La kukhulunywa nge-5-fold ministry. Angithi ngizwile mzalwane. Yini le? A 5-fold ministry
okuchaza ukuthi ama-office amahlanu asebenzayo emzimbeni kaKristu. Now, emzimbeni kaKristu kunabantu abavuswa as abapostoli. Right? 2, kunabanye abavuswa babe ngabaprofeti. Usuyabona umuntu akazenzi umprofeti. Uyanikwa ukuba yini umprofeti. Awuyikhetheli ukuthi ngifuna akuyona icareer le. La uyikhethela khona ukuthi ngizoba udokotela cha la umuntu nomuntu uyanikwa ngokukhetha kwenkosi. Yabo? Noma ungathanda kanjani kuba umprofeti ngeke uzube uye uma ukuthi awunikwanga kuba yini umprofeti, or else uyogcina uba nama cooked prophecies. Udama ucela ubonga ba collect information lapha. We see things la ngaphandle masipho. So ke uyaphiwa ubupostoli, uyaphiwa ukuba umprofeti. Abanye bayaphiwa ukuba babe ngabavangeli. Uma uwumvangeli ke chaza ukuthi ophumela ehlane ukuyomemezela izindaba ezinhle ukuze kusindiswe imphefumulo. Abavangeli elinye igama labo engeke ngithanda ukubanika lona ileli gama okuthiwa oherald. Igama elithi herald lichaza ukuthi ummemezeli omemezela izindaba ezinhle. Ingakho iBhayibheli lithi sibheka zinhle izinyawo zalabo abenze njani abashumayela izindaba ezinhle zinhlinya banombonzi aba-right. Bese kuthiwa ke ngale ko herald bakhona futhi laba okuthiwa abelusi. Umelusi umsebenzi wakhe ukuthatha abantu abalandwe umvangeli aqale manje abaluse. Ngoba umvangeli kuzokwenzeka angabi nasi isineke sabantu abaqeda kusindiswa. So umalusi ke uyanikwa inhliziyo yezimvu ukuze noma kuthiwa uyifice emgodini imvu akade ikhuza ngayizolo ukuthi umgodi lo ayifice seyibede bekhona akayishaye umalusi kodwa ulula isandla ayenze njani ayikhiphe. Yeah, then we also ngale kwabelusi sinabantu kuthiwa yini kuthiwa lapha bazalwane gcineni yeah akusiba abafundisi. Ngiyaphinda futhi la eChrist domain ngikunisiza siyakusho ngoba sekwaba yitema ejwayelekile, but it does not exist. Ayikho into okuthiwa umfundisi. Mighty Jesus. Ayikho into okuthiwa yini bazalwane. But siyake sikusho nami nginokusho lokho. Ngoba sekuyinto ejwayelekile, sekuyitemu elijwayelekile uku-addressa nje any man of God uthi ayi umfundisi. But ngokweBhayibheli ayikho into okuthiwa umfundisi. Umfundisi meaning the one who teaches. Leli gama igama elichaza ukuthi rabbi or rabboni, the teacher. Amen. Omunye uthi manje ke bapha abashumayeli. Akekho umshumayeli. Umshumayeli singamfaka la kumvangeli, singamfaka kumfundisi, singamfaka kumelusi, kumprofeti, kumpostoli, because igama elithi ukushumayela it's the same word that say to proclaim, ukumemezela, to be a herald. But akekho umuntu okuthiwa lona ke umshumayeli. Wakwafika ebandla lithiwa kunomshumayeli anikwe ithuba sabathe uyayicina intshumayelo alokho ethe nje bengisekhaya ngiyobona izingane zakithi yabo. So ke igama ethi umshumayeli lichaza ukuthi the one who proclaims, omemezelayo.
That is to preach, a preacher. So an apostle can preach, a prophet can preach, umvangeli can preach, because what are they doing? They are conveying bandlulisa umlayezo othize. Hallelujah. Now, as umntwana kaNkulunkulu, I want to teach this. As umntwana kaNkulunkulu, you need all these people empilweni yakho. Okay, angathi these people. Uyawadinga onke lama office esebenza empilweni yakho ukuze ube yikholwa. Yabo. Angithi siphila kwi society where abaprofeti bayahlaselwa. Yabo. Bayazondwa because they can speak the heart of God and they can manifest the Holy Spirit, okwazi uku-expose the hidden sin in the heart of man. That is why prophets are hated. Ngelanga ngizofundisa ngabaprofeti. Uthi enye into kumele siyazi ngabaprofeti, uyazi ukuthi you need a spirit of a prophet to receive a prophet. You cannot receive a prophet ngokuba umzalwane, because uzokwenza izinto ezizokudida. So for you to receive a prophet, you need the spirit of a prophet to understand the prophet. Umprofeti mayethanda uba more complicated than umpostoli. Hallelujah. Right. So ke uyawadinga onke lama office empilweni yakho. Ohambeni lwakho lokukholwa kuyadingeka ukuthi ioffice lokuprofeta lisebenze. Uyabona? Uyazi ukuthi umzalwane uyadinga ukuvangelwa. Ukhunjuzwe nje ukuthi usenenhliziyo embi njalo. Usadinga ukuphenduka ngoba umvangeli umsebenzi wakhe ukubizela abantu ekuphendukeni. Yeah? Uyazi ukuthi obukholwa nje uyadinga ukuthi uhlale uphinde uJesu umbuyekeze. Ngenxa yebhizi yempilo nezinto othi mawuzenza unganaki ugcina ubuthuntu kuzo. So uyayidinga imvuselelo efika nomuntu umvangeli ozokukhumbuza ukuthi you need to be born again. Akutshela usindisiwe kodwa akutshela you need to be born again. Amen. Uyamdinga umuntu owumalusi ukuze ungezukuba ikholwa eliwumhlambuzelo usile. Yabona nje Moses umzalwane etheni ukhonza ku TV. Mele wazi ukuthi irebel lelo. Irebel nje. Elalinyazwa laselicabanga ukuthi ngokulinyazwa iprotocol kaNkuluNkulu iyashintsha. Let me say this bazalwane. Noma ungalimala whether ulinyazwa umzalwane noma ulinyazwa whoever, ukulimala ipain yakho noma inxeba lakho ngokulinyazwa, it will never change iprotocol kaNkuluNkulu. Yabo? Ngeke uyishintshe iprotocol kaNkuluNkulu. Noma kungavuka amatemu athi I did not leave God, I left the church. Lo msangano nje uzohamba uphele but iCouncil kaNkuluNkulu imile. Ukuthi there is a church. There is a body of Christ. Manje siphile esikhathini la khona abantu bacabanga ukuthi because of ama-going yons abo uNkulunkulu sekumele ashintshe iprotocol to accommodate ama-going yons abo. Bazalwane akekho umuntu angakaze alinyazwa. Nami ngishumela nje ngangalinyazwa, ngangaqalekiswa. Engaqalekiswa uSathane. Angalinyazwa idemoni. Angilinyazwa umuntu osindisiwe. Ngalinyazwa abantu abagcotshiwe. Yayibona indaba? Yeah.
Mele wazi ukuthi sengilimale ngaqeda but iprotocol imile, and uma ngisathi I'm a child of God, a protocol must be observed. Le protocol ibekiwe not to glorify God nje, but ibekelwe for your benefit as umntwana kaNkulunkulu. Yabo? Ukuthi wena wake waba ivictim yabaprofeti bamanga, leyo nto ayisho ukuthi uNkulunkulu sekumele avale ioffice labaprofeti kuyi5fold. Because not all false prophets, not all prophets are false prophets. Yabo? Noma thiwa waye enkonzweni thizeni wafica utsotsi kamfundisi wakushaya imali yakho ye-retirement. Onto ayisho ukuthi sekumele uNkulunkulu avala abafundisi. Kunalokho is raising more and more. Yabo. Kwaye nalokulimazile uNkulunkulu uzodila naye, but after sedile naye uzomrestore futhi. And ulimale mawusubona uNkulunkulu emphakamisa. Wathi omunye uNkulunkulu esimkhonza akuso wase Nigeria, lo enimbuke ema-movie. Yabo. So ke iprotocol kaNkulunkulu injani bazalwane? It's there and idinga ukwenziwa njani? To be observed, because ibekelwe for your own safety. Ibekelwe for your own personal growth. So I'm praying ke ukuthi ezibandla likaNkulunkulu ngale kokulimala engathi singahamba sihambe siphole ukuze sizoqhubeka siobserve in bazalwane the protocol. So kuthiwa bonke labantu bakhona, and wena as a believer you need lama office o5. Ngoba umbandla likaNkulunkulu lilingaka nje, ake ngithi la eNewcastle kunabantu abakhonza emabandleni where their residing pastor is an apostle. Abanye bakhonza emabandleni where the residing pastor is a prophet. You see? Kuyahluka. But leyo nceke kumele isebenze kanzima to make sure ukuthi abazalwane bayo they get a taste yamanye ama-office. Kuzokube ngcono makuthiwa ulapha kuleli office likampostoli, ngoba umpostoli uba yiyo yonke lento given ukuthi kunesidingo. Mase kubonakala ukuthi kudingeka i-revival, the very same apostle uyangena abe umvangeli. Mase kubonakala futhi kusekudingeka umprofeti, the very same apostle uyaphuma ngapha azohlala kule authority ngapha aqala prophet. You understand? So ke enye into elimaza abazalwane, abafundisi abaningi angikhulumele, abafundisi abaningi they baqoqobela ama-pulpit netso, yabo. Abanye angibasoli isikhathi esiphila kuso. Isikhathi esishumela kuso asifani nalesiya sakuqala, webhayoba babethembana. Isikhathini samanje it's very difficult even for you to associate nomfundisi othize. Mele umscrutinize, ucheck ukuthi uzwana nobani. Mawusuthola futhi ukuthi kunelinye iqeqebane eliyingozi ahamba nalo, sekumele uphinde uhoshe imfeke futhi. Angijabo akusafani. Why ngikhuluma kanje? Ukuze as ibandla likaNkulunkulu sizoqala sikhulekele i-revival ezoqeda i-segregation emzimbeni kaKristu, whereby omunye athi elami ibandla lingcono kunelikabani. Yabo, owami umfundisi ugcotshwe kangcono kunokabani. Akekho umfundisi ogcotshwe kangcono kunomunye. We are uniquely anointed. We are uniquely gifted. Mighty Jesus. 2, lento iyasinika futhi i-challenge yokuthi phakathi ebandleni akube khona abantu abakhulekayo, ngoba ebandleni bakhona abaprofeti. Ebandleni bakhona abavangeli abahlala benentshisekelo yezoni.
Abantu abendlule endaweni la khona abantu bephila ukungakholwa, umuntu ubona ukuthi kuphela ngisho ubuthongo. Leyo nto iyakutshela ukuthi kusho ukuthi kune calling ye-evangelism kuwe. Hayithi yabo? Bakhona othisha bezwi in the church who must arise. Abantu abalithanda izwi, they are so intrigued by izwi, abakuthola ukuthula until bathola iqiniso elithize ngaleyo nto ezwini. Lo nto umuntu leyo nto sizokutshela there is a grace ye teaching la. Sekumele umuntu avume. Tshela makhelwane vuma. Inkinga niyagoloza abasana. Kanye niyagoloza. Ngama ngicabanga ukuthi nani manje ba serious kodwa wayekani konke nizoshumayela. No ngeke kube kanjalo. Inkinga yenu niyayifasa. Anyakoloza ninqabile. Umuntu uzothi hayi kodwa ingqondo yami yazi ingqondo yami lento engiyibonile ingqondo akusiyingqondo yakho. The spirit was telling you. But ngoba uyayithanda icomfort hayi ingqondo yami. Kodwa mina vele ngosami ngikuyibonela nje imduma khanda ubonda bheka uyayithethelela ke manje. I-excuse yokuthi akafuni ukungena ejokweni. May God raise prophets in the house basalwa. Awuzo amen wakhona unjani? Yeah, khona uthi yamfundisi ke. Yeah, but noma ngawusho kancane, I know what I pray to God ngalendlu, but may God raise prophets. uNkulunkulu avuse othisha bezwi. Yeah. Anoma amen wena angaba neflu kodwa ke sengishilo, may God raise teachers. Yeah, izinto uthi mawuyinika ipulpit uthi awuhlephula iscripture nasi. Yeah, into eyibeka ngononina lento ayichaza. May God raise such basalwa. uNkulunkulu akavusa abavangeli. Abazothi itendele yapi next week. Siyothi nje uyabuya. Abantu bonke abaphenduke. Sinabo la Christ domain bazalwane. Sinabo abantu abanemthwalo ngemphefumulo elahlekile sinabo. Unje basapholile, baphole enhloko. Kodwa there is coming a time I prophesy. In the name of Jesus. La khona bezothi bayalala kungalaleki. Kuthi kufika imali esandleni ihambe. I-Great Commission isikubiza. Uthi uthenga imoto intsha ingadumi. Yabo seningibuka kabi kanjani? Niyayibona ukuthi ningibuka kabi kanjani? Yeah. Siyeza leso sikhathi se-restlessness. Futhi ngibeka ngobuchwepheshe. Siyeza isikhathi se-unrest enhlizweni yakho. Uzwe kune-looting. Uthi uhlelo uyasebenza e-office kuthi khihla isililo ukuthi hayiza ungazi uhayizelana. Uthi ubona umuntu ephuza utshwala uvela uphathe isibibithwane. Lord, give us that unrest. Uze ukuthi uba nokuthula mawuke waye estradini wayothi ukhona osindisayo. Khona ophilisayo. uJesu uze ukuthi lezo insuku yakhona nokulala. Mamela uNkulunkulu akuphambanisa ikhanda ukhulume wedwa ungazizwa ukuthi uthina kube njalo. The mighty name of Jesus Christ. Ayisengishilo la eGreenland. Yes. Athi uMongcwele ethandazela umuntu ugolosa sabathe aluMongcwele hamba uxoxa naye umthanda unqabe uthi uyalala ebusuku zivuthi izandla ivuvukale zidumbe uthi uhamba odokotela bathi ababoni lutho. The day you pray with that person uvela uphila ube right. Ngiyathandaza egameni lika Jesu. If I be a servant of God,
so shall if I be a servant of God, so shall it be kulendlu, and it will never be otherwise. Bazalwane, uma sikhonza endlini which is apostolic, besixoxa nomfundisi uShonga namhlanje mina leyo nto. Ukuthi mawukhonza in the apostolic house, you are not here to be a church member. Ula so that uzo equipwa bese uyahamba ku space osebenza kuso, demonstrate the kingdom. Belokushayise ngamahloni ukuthi espace inosebenza kuso kunabantu who are suffering. Bahola njengawe but they are suffering. Into good kuyo nje ukubajaji ukuthi ingabe bazokholwa kanjani engekho shumayelayo. Yabona? La kuzoba nodokotela, yabo? Udokotela nje ophele emjoveni nasemaphilisini aka introduce medication from the higher order. Kanjani? Where you say ngale kokujova, ngale kokunika prescription. Do you mind if I pray with you? Uthi usathi uyathandaza nomuntu, you begin to prophesy in your prayers. 2 weeks, 3 weeks down the line, umuntu abuye ujethuza nokunye ukugula, kanti ulethe testimony ukuthi ngale komshanguzo wanginika yona, that prayer you prayed with me. That's all. Akasho ukuthi uNkulunkulu yekela umsebenzi uzoshumaye. Uthi uNkulunkulu lapho ukhona, you can demonstrate my kingdom. Lapho sebenza khona, nganje abantu ababulawa uphuzo. Every day ufike nokutshwala, every day uzuthuke mayeqhamuke esoba. Leyo nto iyakutshela ukuthi nanti ibandla lakho, yili ibandla. iChrist domain yakho. Ukuqhamuka usumgugula ngamavesi. Wena uqala utshala uthando. Alright namhlanje, how are you? Habe kanjani weekend yakho? I be right, okay, sure. Namhlanje wabasede kwenze njani? You begin there. Until umuntu aqale uthi unganakile vela akutshela azobe ungibona nje unkosikazi ungishayela izolo. Hayi wena. Yeah. Yeah. Uyaqala manje uyakunqunulela. Ukukunqunulela kwakhe usechaza ukuthi if you have anything to minister with in my life, I'm willing. Manje uhambela kude njengelanga lasebusika. Ingakho ngithi uma kubiza ukuthi abantu ya ukuthi kuyi meeting ye board, ya papa mase ushilo uthi uyalibamba ulimi lakho isho lento. Moya ngcwele qeda ubuthongo. Athi uyagubezele ngubeni avele kuse engqondweni ukuthi ihwe. Ngiyakukhulekela lokho. Sathi userious uhleli phakathi kweboard uze nje kwehli usabathi uyayibamba inyembezi uyayiqinisa zehle. Moya ngcwele ehle ngamandla phezu kwakho. Yazi uthi intando kaNkulunkulu mangafuni ukuyithobela ingakubuyisa esibhedlela. Yakwazi lokho? uNkulunkulu akaceli kumuntu ukukubuyisa. uNkulunkulu akanqeni ukukhanda ihate kubantu towards you. Uze ukuthi yazi angimukeleki.
leyo nto ayisho uthatha amakhandlela uyehlanye uyobona umthandazi. The heavens are communicating. Anginiyekeke. Verse 12 thiwa lento eyani ukuze abangcwele yimi nawe laba ngithi uyabona basindisiwe abakholwayo ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wani bazalwane wokukhona. Isizathu se-fivefold ministry it's not to create ilunga lebandla kuwe kodwa ukulungiselela isisebenzi esizokhonza umbuso kaNkulunkulu. Kwakhiwe nani bazalwane? Kwakhiwe umzimba kaKristu. Yonke intshumayelo esikufaka yona la ekhaya mawufikile every Sunday everywhere mele wazi ukuthi kupheleliswa ini wena noma ukuze abangcwele bapheleliselwe noma babe prepared bakhiwe bakhelwa umsebenzi wokukhonza ngoba ekugcineni kosuku the end result yokukholwa kwakho ukuze ube yini wena isikhonzi. Manje sonke isikhonzi mele silungiselelwe ukukhonza. You must be equipped with the right knowledge ukuze ukwazi ukukhonza. Isho ukuthi ngiyisikhonzi. Sonke isikhonzi must be taught ukuthi likhonzwa kanjani icebo likaNkulunkulu. Usuyabona into yokulimala njalo enkonzweni idalwa yini? Wena uzela ukuzoba i-church member. Ayekho umuntu olimala njenge-church member esontweni. But isikhonzi asilimali. Ngoba siyazi ukuthi kwakonta ngigcoba ikhona nje kuseyile iclass okumele ngiliphase ukuze ukukhonza kwami kungancike emzweni yami. Into enza bahlale belimala abazalwane bazela ukuzoba yini amalungu ebandla not izikhonzi. Yeah. Mawuyisikhonzi wazi kahle ukuthi ukulimazana nokulimala kuyingxenye yohambo ngoba we are growing from being nepioses to being amahios, from ekubeni abantwana to kuba yini amadoda. So in the process of growing, serving, working, amaphutha azokwenzeka endleleni but amaphutha asiwasukeli enzeka ngoba we are growing kulento yokukhonza. But church members, le Sunday ulimele, next Sunday ulimele, iphasika yena uselimalile, nangosuku akudliwa ngalo kuphekwa yena wenze njani? Ulimalile. Kwathi kuyi-fasting waphinde wenze njani? Walimala. Kwathi kunemvuselelo yena konke ama-event ebandla wenze njani? Let me bring it to you today. Umuntu onjalo mele wazi ukuthi Nkosi yami kuseyilunga lebandla. Seseyilunga lani? Liyalimali ilunga lebandla. But isikhonzi siyaqonda ukuthi this is a journey. Awungitshele nje mzalwane ngengihlukaniso basonke siya ebhodweni. Awungitshele usakhumbula ukuthi ukuyisike kangaka uchopha lapho upheka. Balonje akunika izathu ukuthi ungaphindi upheke. Wenza njani? Uyabhandisha same time ufika ufake uvula umpompi ufaka amanzi mangathi igazi liyancipha bese wenze njani? Uyabhandisha in the process uphinde wenze njani? Kuwo lo mesokusikile uphinde futhi uchophe. Akukho wrong kuba yilunga lebandla. Ngicabanga ukuthi sonke siqala lapho. Iyangasho ngithi prem nje kufundisa ukuhamba le. Njengalokho wonke umntwana amayezala akekho umntwana othi ezala usekwazi ukugijima sonke singabaleka masingabona leyo. So but ku normal simbona umntwana ekhasa
eseqale kwazi ukudonsa izinto sesiqheli angithi uyabona akusilimazi lokho ngoba umntwana wenze njani. It's part of exploring izinto ekukhula. But siyakubekezelela lokho ngoba siyazi ukuthi sondlula isikhathi la khona eganga edonsa yonke into ebambe ephihliza. Sizondlula ngoba umntwana wenze njani uyakhula. Yisho ukuthi ngiyisikhonzi. Mawuyisikhonzi ke ila khona sewuqala sewazi ukuthi akusikho konke ukuphazamiseka enkonzweni osekumele ngikunike attention. In fact angeke ukhule kukhonzeni mawungalimali ngoba it is through ukulimala noma ukulinyazwa where you get to learn the heart of a man. Ngoba nje uzoba isikhonzi uzokhonza umuntu. If you are a worshipper, as much as you are worshiping God, but nabazalwane senze njani siyabakhonza ngeworship. Uke wanaka ukuthi ayikho igift ekhonza uNkulunkulu. Yonke igift ikhonza umuntu. Yebo sikhonza uNkulunkulu kodwa simkhonza through ngani nintsha li gift ekhonza uThixo ekumuntu. Njoba ngishumayeza uThixo. Mangifundisa ngifundisa uThixo. Ngifundisa umuntu ocapable of ukulimaza. Okwazi ukulimaza nami ngimfundisa. So sonke isiphiwo sinikeziwe kubantu ukuze wena ophiwe ukwazi ukuveza uNkulunkulu entweni oyiphiwe. Odumisayo ukwazi ukuveza uNkulunkulu ngendumiso. Umuntu ohleli phansi umuzwe ethi udumise kamnandi lo ntombazana abathi uphuma. Yazi mayike waqala iculo khonto enzakalayo la. Ngiyabuya next Sunday. But uphuma the time edumisa ubethi akekho fana nawe. Ubetshela umzalwane. Ubetshela ba. But ezedumisa kwalapheka umzalwane ohleli phansi. Ngiyaphinda futhi. Every gift from God unto man izela ukuzokhonza umuntu. Isho kokugcina ke manje uthi ngiyisikhonzi. Manje intombi ebomvu lapho uyabona? Lokho engithwebulile. Wenzani bazalwane? Usho ukuthi uThixo njengamanje. Aka victorize uThixo. Uvictorize mina. Kodwa lokho akwenzayo ukwenza enkosini. And God will bless her. But ubengashuthi uNkulunkulu. Ngisho ukuthi ngiyisikhonzi. Yes. So kuthiwa ke i-fivefold ministry abaprofeti, abapostoli, othisha bezwe, abavangeli, abelusi nabo bonke umsebenzi wabo ukuba abangcwele benziwe njani bapheleliswe emsebenzini wokukhonza hayi wokusonta hayi woku-attend ama-service ukuthi sesihlangene ke sizo-attend i-service akube khona iy'khonzi ebandleni iy'khonzi ezenza ukuthi inkonzo iqhubeke. Nangu nje umlamulo uyacofoza lapha. Udlalela uThixo bazalwane. Udlalela uba. Kodwa lento ayenzayo iphenduka iphunga kuThixo. Yabo. Nabo khathide bayaxhuma lapha isound ukuze ikhale kahle. Baxhumela uJehova. Baxhumela thina esikhonzayo. But ukuxhuma kwabo ukwenza kwabo leya nkonzo kuba imarketize enhlizweni kaNkulunkulu. Isho kokugcina ukuthi ngiyisikhonzi. So yabo nje mawungafuni ukulimala njalo esontweni yakela kuba imember.
qala uqonda ukuthi ngini. Ya ngisho kuthiwa ukhubekile uzoqala uunderstand ukuthi ekukhubekeni kwami angifunde something. I must grow. Angikhule. Bese kwakhiwa ini bazalwane. Uyabona umzimba kaKristu awumani ube umzimba. Kunomvangeli thizeni, unothisha wezwi thizeni olokhe consistent epulpit. I-consistency yakhe abamukela isifundiso nabo uma beba consistent esifundisweni bazokhonza ezibekhonza ngeziphiwo ezibekhonza ngama-office abo yinto ezokwenzeka kuzokwakheka umzimba kaKristu. Kwakheka umzimba. Umzimba kaKristu ungabi icripple sikhona bazalwane. Uma kuthiwa kunento esingayenza to honor Jesus ngasenzele kona is to make sure ukuthi umzimba wakhe uthatha iform efit nefanelekile. Now there are a few points ke la engicela siwaxoxe masinyane ngilapha emthandazweni kahle kahle. Bengifisa ukuthi by 7:30 ngibe ngiqedile. It's 7:15 njengamanje. Number 1, iphuzu lokuqala hayi ngeke angazi wenzakalani lapha. Media team. Number 1, we prioritize the doctrine. Right. What do we prioritize, bazalwane? The doctrine. And growing a relationship with the Holy. Ulobeke phansi lokho. So angikubekanga in point forms like ngokwe order sizokuxosha nje kuhlakazekile. One of the things ezikhanda wena ukuze ube yikholwa mele usazise isifundiso. Sazise isifundiso. Sibeke phambili isifundiso. Hayi sasesontweni isifundiso sezwi. Let me explain this. Kunomehluko phakathi kwesifundiso sezwi likaNkulunkulu nesifundiso sasesontweni. Yabo? Isifundiso sezwi sithi izwi lithi. uJesu mayefundisa uthi isifundiso sezwi ke leso. Bese uba khona isifundiso sasecaweni. Kuleli bandla esikulo kusukela kusaphila ifounder besas ukuthi ayithi yabona sekufakwa in manje inqubo mgomo yakuphi yase sekuyaqala kuphenduka iculture sekuba ireligion merry-go-round. Bazalwane, uNkulunkulu esimkhonzayo is a progressive God. Uhlale eziveze emusha njalo. Ingakho ezulwini ingelosi ayibhoreki ngoba lokhu zaqala ukumbona ayikaze ibone a same image. Hlale ibona something new. Singakanani isikhathi behlala naye? Yawo. But bahlale bebona into enjani? Entsha. Nawe ngani hayi asibuyeni la kahleni asingaye ezulwini la. Kukanga kubusiseka la. Makuthiwa uMongcwele umanifeste ngempela. But mangakubuza uhlale uba ne same experience. Uhlala uzwa sengazi athi ngimuzwe ngenye indlela ke namhlanje. Uzothi noma sengingashona ku right. Hayi usafuna ukuphila ethi khonto izwile. Uzwa into ehlukile kuneya last Sunday. Ngoba uNkulunkulu mkhulu. uNkulunkulu mningi.
engeke simqede. Uyazi ukuthi ngisho sesephakadeni ngesimqede. So lokhu samanga, so lokhu sibaba ucabanga ukuthi ubabaze kancane usazobabaza. Usho ezulwini? uNkulunkulu kunezingxenye zakhe zobuNkulunkulu okusazomthatha trillion of eternity to reveal himself. God is deep and vast. Ingakho akekho umuntu ongathi uyamazi. You only know ingxenye yakumbulele yona, but leyo ngxenye akusho ukuthi sekumele usitshele ngayo ukuthi uNkulunkulu nje. Akekho njalo. Usitshela ingxenye umbulelwe yona. But we cannot confound uNkulunkulu kwi-revelation yakho. So ke mawufuna kuba yikholwa elinenqubekela phambili ekukholweni kwa yazisa isifundiso 2 ukhule ebudlelwanini nomoya ongcwele ukuze ezinye izinto ungalokhu ukhuzwa ipulpit. Ayithi intshumayelo ifika njengesahi ndlula wena enhlizweni yakho uthi Nkosi ngiyabonga ungibonile, this is a confirmation. But makuzoba nabantu abalinyazwa intshumayelo lonto iyakutshela ukuthi ezinye zeyingwenya nje engamalungu ebandla lesi. Ngoba ilunga lebandla lithandazi lithemba imithandazo kaMpostoli. Ilunga lebandla lizinika ama-caution of excuses. Lokho ebeka imqamedlwana nje. Because of this ngengikhona, because of this ngengikhona. Futhi nomfundisi uyazi ukuthi mina ngimncane kabi. Futhi umfundisi uyazi ngangamtshela inkinga zami engihlanganise netrauma. Yabo? Awubona Nkosi yami ngidila ngani la ngelunga leba. And mawuyilunga lebandla uyazi ukuthi uhlala ube isisebenzi esi-right for the devil. So ke mawufuna ukukhula ezinye zezinto ezikwenza ube ikholwa to prioritize the doctrine. 2 nokukhula ebudlelwanini nomoya ongcwele. Zo2 izinto ezenza ukuthi ukhule in your relationship with the Holy Spirit. It is the word and constant prayers. Khona ubaba wayejwayele ukuthi if a man stops praying, he will begin to sin. They say that if a man stops sinning, it is because he has begun to be prayerful. Ngoba la emthandazweni as a relationship yakho nomoya ongcwele ikhula, even your character begins to change. Uyaqala ube focus ujonge emgomweni ukuze ama uncertainties. So ke yazisa ini mzalwane isifundiso. And konke ngihlale nginifundisa yona. Don't interpret what I'm teaching, receive what I'm teaching. Yazi why ningenayo imibuzo after ama teachings? Ingoba uinterpretile wayinika incazelo yakho. And isikhathi esiningi abantu aba-interpret intshumayelo bayayisqueeza ukuthi ayifithe kulento engiyifunayo. You can't interpret a teaching. A teaching is not meant to be interpreted. It must be received. At the point of receiving, the time we smukela isifundiso, ungas-interpret, usmukela. That is where questions arises. Ukuba nembuzo kwakho sekukunika ithuba ukuthi ucaseselwe kangcono ngalento ade uyifundiswa.
until even enhlizweni yakho kuze kufela khona uyitshela awube sengi-interpreta wrong. Ayila phathe ngithi yakhona. So isifundiso bazalwane senziwa njani? You receive it. Then kuzoba nemibuzo ke as you receive it. But waqala was-interpreta. I-interpretation inqamula i-opportunity to raise questions. Buza, but ngeke ubuze if you did not receive. Ngeke ubuze ngoba wenze njani. Uyi-interpreter umfundisi usho ukuthi usho uku ingozi kabi leyo nto ungaboyenza. Ungayenzi nto asho ukuthi uDlamini bechaza kusho ba. Bengisho nini? Yabona? Ngakuphikisa ngakulahle khona ngithi bekusho bani? Makwenze njani? Bekuni? Ngishongo leyo nto. Jeni makhelwane, don't interpret the sermon. Yeah. Receive it. Yabona? As we receive a sermon, then questions will arise automatically. Mfundisi asenguzwile kodwa la ngiyalahle ubuchaza ukuthini mawuthi umfundi ke lapho. Umfundi ke. But izaso ukuthi abazalwane ngisho kuthiwa ulwesithathu bazalwane. Uthe umfundisi ithuba lama questions and answers awubazofika. Mfundisi ngibona inkanyezi ishona le, yashona le, nasilanga liyadabula sekumele ngichazele yonto ke mina. Angaze ngifaka uthayi noma ngifaka ishirt ngizochaza inkanyezi ezishona le nelanga elishona le. I've always been about scriptures. Yazi why bengibuza inkanyezi? Ingoba lokho kumele bakubuze baku-interpretile. Therefore there were no questions. Ukuze uzoba nemibuzo esifundisweni samukele musuku usi-interpreta. Simukele sizwe njengoba sinjalo. Imibuzo izovuka. Kodwa makuthiwa ulwesithathu it's questions and answers. Umuzo uzayithi mfundisi ngiphinde ngayilalela intshumayelo but la nala ngisalile. Are we getting this bazalwane? Mawufunda incwadi yezenzo chapter 2 from verse 42, angithi you are writing down that scripture. Izenzo chapter 2 verse 42 ngicela ungipha ivese engihlale ngikhuluma ngalo kakhulu. Ngicela ungiphe lapha izenzo chapter 2 verse number 42. Yizwa nje kuthiwani. Kuthiwa ibandla lokuqala laqinisela njalo kuphi bazalwane esifundisweni sabagcotshwa. Ibandla lenze njani? Laqinisela esifundisweni. Ali-interpretanga isifundiso base besukuma beyozenzela kwabo. Hayibo kusho ba kusho umfundisi awumzwanga ngesonto. What? Umnyazathi hayi kodwa ngikhumbula esho njalo. Yazi wayekhuluma kanje lo mzalwane uinterpretile. Thiwa ke abazalwane baqinisele esifundisweni sabapostoli. Yizwa nje nasekuhlanganeni. Moya ngcwele. Nasekuhlephuleni isinkwa. Makhunywa ngokuhlephula isinkwa ke kusho izinto ezithu. 1 kuchaza ukuthi bebedla ndawonye. Uyabona? Bebenedina. 2 kukhulunywa about the Holy Communion. Ingakho Paul esexazulule eKorinte sebebhale ncike enkosini enkinga la. Khona ingwenye ezithi ifika nje zishaya eqede nyaka kuthi kufika abanye abasadle lutho. UPaul wasephendula wathi olambile akadle ekhaya. Olambile akadle ekhaya. Masihlangene sizokhonza uma kuzodliwa isidlo uthi uPaul asilindaneni sonke siphelele.
Ngoba mawufunda le yancwadi kumele wazi ukuthi uphendula inkinga abayilethe, sinenkinga la. Ngoba ngendlela isidlo ebezidliwa ngayo kuqala, angithi asidla lolu cwezana bazalwane. Lapho ubamba nje iqhezwana impela nje, uze ukuthi ngiyahlafuna impela nje futhi uyezwa kuyahlala impela esiswini. Uyawubona usize wekota, ikota lo yithengayo emashop. Bese kanjalo ke isinkwa. Ubuthatha into engako. Then bese ke uthela inkomishi igcwala. Hayi lama thothe esiwashayayo. Yabo? Bese behlala phansi. Umuntu ongenayo ubengayitshela ukuthi hayi abazalwane bayadla nje emva kwenkonzo. Kanti cha kudliwa isidlo impela sikumoya sidla isidlo. So bekunezingwenye ezithi uma ifika, mayefica isinkwa esiphelele, aviyasishaya sonke. Athathe iwayini lapha, ashaya amaglasi amathathu. Bethi bayafika abanye sekune imbalance. So ke they wrote to Apostle Paul. Apostle sinenkinga la. Wayesethi uPaul lalelani, yenzani kanje. Njalo manizokhonza nizohlangana. Akungabi bikho umuntu ovela ngena idaphunela. Uma kukhona umuntu olambile, akangazosuthisa indlala yakhe ngesidlo. Akadle ekhaya umuntu asuthe ngoba inhloso yokuthi sidle masihlangene ingoba sikhumbula ukubuya kwenkosi ize ibuye. Kufana le issue nje yokuthi abesifazana abathule emabandleni. Kwangasho ukuthi umuntu wesifazana angashumayeli. Yabo? Noma le angifuni ukungena kuyo ngoba ideep. Awumele siyichaze ukuthi naye uhamba ibanga elingakanani. Ngoba iauthority ayinikiwe yena. Ila khona sizochaza ukuthi umuntu wesifazana uyakwazi ukuhola ibandla. Aha, singangenike lapho kofoco ukukhakhaya. Asicine nje la. The time uPaul ebhala lento ukuthi owesifazane angirecommend ukuthi abe nezwi. Wayechaza ngama church meetings because bekuthi uma uPaul ebhala incwadi ebuyisa impendulo kuma challenges ade besuke benawo. Into ezokwenzeka izothi mayiselawo phambili bazalwane umpostoli usesiphendulile. Besinenkinga yokuqala yokuthi sifika la sekushoda izidlo sekukhona abadlile. Nansi ke impendulo kampostoli. Umpostoli uthi olambile akadle ekha. Now into ade yenzeka no offense, isho uthi umfundisi no offense. Isho uthi umfundisi no offense. Ngoba kuzocobeka amakhona njengamanje ngiyezwa. Now into ade yenzeka abantu ade besusa umsindo ebandleni abantu besifazana. Uyawubona ukuthi no offense wami uqhamukaphi. That's why ngithe ngisheshe ngufasa ibhande. Umsindo ubusuka kubantu besifazana. Because uzothi lo baba esathi uyachaza umama usima alanda ubaba. We baby mina ngimuzwa kahle ukuthi uthini. Why phoke ugcine athi uyakhuluma aqhamuke nomkhokheli wami uyathanda ukubukwa njalo wena. Bese ngesimlinda aqede nomunye ngiserious inkinga ibisuka with women. So uPaul wayesethi angirecommend ukuthi umuntu wesifazane abe nezwi kuyi church meeting. Uma uzwa ngani ukuthi ku addresswa I disorder, umuzwa mayisethi uma kwenzeka enombuzo akabuza umyeni wakhe ekhaya, hayi during I meeting. Alibona iBhayibheli likhandwe kanjani. But mawuqhamuka ubhela umoya abazalwane abesifazane akumele babe. Hey mfundisi, do your diligent study.